Baba kufika abantu la bazofuna uNgizwe, samtshela ukuthi akekho. Emva kwaloko washo umlilo. Manje ngifonela uSinqo umkakhe uFlot. Naye use-Cape Town. Eh, use-Cape Town. Nale Nazi indlu yasha. ukusha nale. Hayi yinke webo le futhi ingashi le yini. Le Wethu sinechunu bafowethu elincane, indodana yechunu bafowethu, qhawela kithi awudlulise mfethu amazwi, semanzini amnyama mfowethu. Mfowethu, nje ukukhala mfowethu ukuthi nje isimo esibhekene naso njengamanje asihle. Mfowethu ubushile, akukho lutho, kuphele nje yonke into mfowethu, umuzi kababa. Bekubuhlungu kakhulu ukuthi bekukhona futhi izingane. Kube laba bantu laba abashisile abenzela umonamano omngaka, kube khona mhlambe baqala bavalela izingane endlini, ukuthi zingakhona ukuphuma, beshise lowo muzi kukhona izingane phakathi. How much things ebesingabe idlule kizo njengamanje? Ngabe sinezidumbu, ingane ezincane kakhulukazi, i-future yey'ngane ingafezeki, ngoba yibo abaphathi bezwe kusasa. Yabo, njengamanje mfowethu, lezi zinto esibhekene nazo njengamanje azikho zinhle. So ngokubuka kwami mfowethu, it's like bafuna impi labantu laba. Bafuna impi, basusa uchuku engingalazi ngilibone, ngoba uma uthi ukubheka wonke ama-march full mfowethu, bengalinyazwa umuntu lapha kahle. Imarch nemarch be peaceful ngaso sonke isikhathi, ihlezi ihlelekile ngayo indlela ukuthi akulimazi umuntu, akulimali impahla yamuntu, kodwa lento abayenzayo njengamanje isikhombo kunye, isikhombo kunye. Siyabonga Chunu. Yindaba ezingezinhle neze lezi esiyitholayo. Njengoba sibona nje, sibuka umuzi wechunu ungqonqa. Asisho nje usungqonqile ngoba kuthiwa kushe yonke into. Sibonge umfowethu uZoso ngokushesha aphuthume esigamekweni. Ibuhlungu lento. Ngoba njengoba zisho iy'ngane, isho ingane ukuthi imagine if wayiqoqa iy'ngane wayivalela endlini. Esingawazi-ke kusho ukuthi ngendlela esho ngayo indodana ngathi khona into etheliwe. Ngoba kuthiwa akekho umuntu olayithile kanjani, kuvele kwasha. Manje eyi, iy'ndaba ezibuhlungu esingazi ukuthi-ke sizoyiqaphela sithi iqhamuka ngaphi, ngoba ngalesikhathi esikusona njengamanje into ehamba phambili ilempi eliwa iy'nsizwa, esingabala kuzo kakhulukazi yena uNgizwe Mchunu behamba phambili, nomfo kaNdabandaba uPhakela umthakathi, eh noma ngobese Zuma uJacinta. So into eqala efika engqondweni njengamanje kubantu yiyo le yempi yokulwa nabantu bangaphandle abangekho semthethweni kuleli zwe, esiphenduke i-debate enkulu ngendlela esimanga. La kunenhlangothi eziningi kulolu daba, la abanye bengahambisani khona naso lesisenzo, abanye bahambisana naso. Manje kwalona izwe lihlukene kaningi ngimbono ngalento. So ke makunjalo ke ekuvula imbobo eziningi, kuvuleka iminyango eminingi. Kwamanje ngeke ulazi uhlangothi okuyilona lona elenze lento, ngoba lento into eyakhe personal engahlangene nalezi zinto, asazi. Kodwa sasithembile kumthetho ukuthi uwona ozophenya lento, uzuthole isigcino ukuthi ufike esigcineni ukuthi inkinga ngabe kuphi. Sesithembele kumfo kaNdongo Mkhwanazi, sisebekuwena impela general, ukuthi manje isidinga impela umqondo wakho, isifuna wena ngqo. Kwamanje lokuqagela kwethu kungagcina seku sekuhambe eminingi imiphefumulo engenacala, ngoba phela isitha sisebenzisa into encane nje ukuthi singene. Sibonge kona ukusinda kwabantu, ukuthi akekho umuntu otholakele limele kulesi sigameko, awukho umphefumulo olahlekile. Iwona okubaluleke kakhulu kuko konke osokwenzekile. Asazi-ke ngoba iy'nsongo sey'thole endleleni endaweni ey'ningi umfo kaMchunu uMacingwane. Asazi, kuningi kuningi, kodwa-ke sesiyekela ingalo mthetho ukuthi ithathe indawo yayo. Kodwa lokho-ke angicabangi ukuthi kungaba yinto engakhinyabeza impi yomsebenzi abaphezu kwawo njengamanje okulwa nabantu bokufika abangekho semthethweni kuleli zwe, phecelezi undocumented foreigners. So lokhu-ke kudinga isizwe sonke ukuthi singenelele kulolu daba likaNgizwe. Kudingakala abantu ukuthi umphakathi bonke abantu baphumelele bayinikele ekuthenini bazobambisana nomthetho kanye kanye noNgizwe empini aqhubeka nayo athole isupport eyisimanga enkulu ukudlula ngisho kuqala kutshengisa ukuthi le mpi akuseyona yakhe yedwa sekuyimpi yesizwe sonke. Sibonge sicele kulabo abangabasubscribe basubscribe kwi-channel sohlala sizama njalo ukuthola iy'ndaba le ndaba sizama ukuthi siyithole ukuqhubeka kwazo ukuthi iqhubeka zenze njani. Sicela subscribe ni like. Sibonge ngenhliziyo ezibuhlungu sithi danko siyashibilika shibili shi.